Yazi Mamshongo, kwesinye isikhathi ngike ngizibuza ukuthi ngabe umzali wami ngempela yini. Izinto luyamlisa, yazi ayikho ingane engimele idlule kulesiya sigaba inomuntu embiza ngomzali eceleni. Igama nguThananani wakwamnguni. Siyona lo ndaba ishow yethu ogama la lithi Uxolo season 1. Namhlanje ke sibizwe umbekezeli Mhlongo uzoletha uxolo phakathi kwakhe noma wakhe. Umbekezeli Mhlongo wakhulela orphanage home ekhona uma wakhe. Namhlanje uyasebenza, ugraduateile, uphila kamnandi. Uzofuna ukuthi enze isiqiniseko sokuthi uyabuyisana noma wakhe baqhubeke baphile. Ake sizwe udaba lakhe umbekezeli Mhlongo ukuthi luthini na. Isizathu esidala ukuthi ngeke ngithathe le ndlela ukuthi ngiqale ngifuna umama ingoba mfowethu akumnandanga ukuthi uwumuntu wesilisa okanye ingane yomfana imvelaphi yakho ungayazi ukuthi isukaphi njengoba nobaba ngingamazi nje. So ezinye zezinto lezi edala ukuthi ngiyeke ngithathe lesi sinqumo sokuthi ake ngihambe ngiyombheka umama. Nokunye ke empilweni kunezinto othi mawuyithola uyi-achieve ukufisa ukuthi kube khona umuntu wasemndenini omazisayo ngakho. So ngithe ake ngithathe lelo nyathelo ngimthungathe umama la ngakhona ngize ngimthole. Njengoba sesiphuma siyobheka umama, nginethemba elikhulu ukuthi ngizomthola. Okuyisifiso sami nje futhi lokho ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyibone intombi endala sike sikhulume ngoba kuningi okumele ukuthi sikudingide mina naye. Nangempilo yami nje. Ngithembe futhi ukuthi nesicelo sami ke uzokwazi ukuthi asamukele. Njengoba bengifisa ukuthi abuye azohlala nami la esengikhona manje ngoba njengoba le enkalweni angifisi ukuthi noma sekufika isikhathi sokuthi kufika abazukulu kube ukuthi ke bafika kekho eduze. Yazi bafuna ngihambe ngiyafuna la usisithuma Mamhlongo lo ngathi unomlenze. Hayi ungangena nje la ehangini uzothola ihangi likhuphukayo uzokhuphuka njalo uzomthola lapho uhlale khona ku left kwami. Ya ku left. Alright ngiyabonga baba. Yebo. Umbukeli lapho ngasekhaya umbekezeli Mhlongo uthatheke uhambo lwakhe olusuka emanzi umtoti lubhekeke khona lapho kuhlala khona ke umama wakhe ngethemba lokuthi njengoba ethatha lolu hambo nje uzokwazi ukuthi afice athole umama wakhe. Emva kwesikhathi eside bagcinana baba nengxoxo ejulile yamama nendodana. Sawona mama. Igama ngumbeke. Mntanami kodwa ngadi yami kodwa mntanami awama emnyaka ngabe ngishiyela mntanami mhluphe kodwa ngashayela mntanami. Sawubona Mamhlongo. Mntanami bengasasho ngane yami ukuthi ngiyophinde ngikubone esikhathini esingakanani nje. Hey ngigcina ngokubona emaphepheni nakhona ngizwa ngabantu ngoba ngifundile koKapa koGoli ko Pinetown nje mntanami kade ngagcina ngiphila impilo enzima njengoba nje ongibona ngilana. Uyazi mama ngingakutshela izinkali sengihambile ngihambe ngifunana nawe. Bengikude kakhulu ngani yami. Bengikude kakhulu bengingazi nanokuthi ngizokuthola phi bengingasazi ukuthi ngiyoke ngikubone. Bengithi mhlambe kade washona ngani yami inhliziyo ihlala ibalisa njalo. Mntanami ungangibona ngikhalisa ukujabula inyembezi zenjabulo lezi ezivelayo ngani yami. Impilo ayibanga lula mangikhulu. Nakhona bekumele kuze kube yimi okufunayo. Ngiyazi. Yimiphi imizamo kodwa wake wayizama ukungibheka ukuthi kwenzakalani ngami?
Hayi, ngizame kakhulu ngani yami njengoba nje ngilana nje. Ngafaka ngaya nasemaphoyiseni, ngayokufuna, ngaya nakuma social work. Ngihambe ngizama mntanami uyazi nani nokuthi angihambi nana kahle. Umlenze ubusoqala manje uyavuvukala ubuhlungu ngani yami ngingazi ukuthi kwakona ngizolapheka kanjani. Noma ngabe uyanqanyulwa lo mlenze. Angazi ukuthi ngizosizakala kanjani mntanami, ubani uzongisiza. Mntana, ngijabule ngale ndlela. Njoba ngilapha manje sengathola nabo abantu baka TV ukuthi bengisize beke bengenelele ukuze ngizokwazi ukuthola ngoba ngizamile ukubheka ngingedwa engahluleka. Uyabona nje nendawo engifica kuyona umoya wami ngempela uyaphuka. Ngathi khona umuntu nje onginqamula ngenkembe phakathi. Ekumeni isimo sakho phila ngaphansi kwaso uyasazi ukuthi sinjani. Bengeke usungithola. Bengeke usungithola. Bengizama ukubaleka lesihoko salendoda owangishiya naso. Sengashelwa nayindlu. Uqonda ukuthini mama uthi indoda mina engakushiyana ngoba wena wathatha lwamliswa mfaka empilweni zethu. Wazi kahle ukuthi lo muntu wayengihlukumeza kanjani. Uthula manje ngixoxela ukuthi lo muntu ungenzani. Mntana. Uyazi ukuthanda umuntu. Udela ingane zakho, udela yonke into. Mawuthanda umuntu ingane methi yakutshela into awuboni. Ubona ngesikade ngani yami, ubona ngesikade ususele wedwa. Hayi kezwakala mamhlo ngijabulela ukuthi khona ngikutholile. Ngoba lokho vele bekubalekile ukuthi ngikuthole ngoba imfudumalo yomzali into engingabanga nayo. Nobaba kuze kube namhlanje angimazi. Kwanawe leli thubane elincane engalithola ukuthi ngibe nawe ngasheshe ngaphuca lona. Okubhlungu kakhulu ukuthi wena unesandla kubeni ukuthi ngiphuceke lelo thuba lelo. Ubaba wakho mntana. Waduka usesweni ngisithwele mntanami ngakukhulisa kanzima. Ngitheze emahlathini. Ngihambe ngiyowashela abantu. Waze ngakubeletha mntanami wazi wakhula kodwa ke ngathola yena lo muntu. Lo mfokazana owangenza inkinga mntanami ngihamba kabuhlungu njena naye uyimbangela ngani yami yokuthi ngihambe kabuhlungu. Isimo ngimfice ngaphansi kwaso umama asingithokozisanga kahle ngoba akuyo i-environment leya engahlala umuntu osekhulile nakwesimo akusona because even indle engimbona ehlala ngaphansi kwayo kungiphula umoya lokho. Ngabe sengiyibamba ngathi hayi cha ngabe ngisamkhombisa okuningi kepha ke sekusemandleni nami ukuthi ngimsuse kule ndawo kuyona. Hayi njengoba bengeke ngakutshela ke mntanami ukuthi ngashelwa na umuzi. Ngashelwa yindlu mntanami. Sengingesenabani indoda ingishaya leya ndoda ingishaya. Ngaze ngabothi ngeke angihambe. Angikwakuze kube ngilana ke ngathola omunye usisi ke nami ngihamba ngitwanguza ngaze ngazohlala nje sengihleli lana ke. Leso sizathu. Yazi. Uyasazi isizathu esadala ukuthi umuzi wakho uzugcinusha. Uyazazi izinto luyamlisa engenzisa zona. Cha. Angisazi. Yazi lento into ebihlezi ngihluphe sengithule nayo isikhathi eside. Kepha ngithi namhlanje ke ngigonyuluke ngikwazisa ukuthi ukusha komuzi ngaba nesandla. Kanjani ngani yami? Kanjani? Ngitshela ngani yami kanjani? Wena ucabanga ukuthi isona siphi isizathu esadala ukuthi ama-social worker anginqabele ukuthi ngithathe? Uyazi ukuthi ngayohlala e-rehab ngina 10 years mina iminyaka. Angazi lutho mina ngangazi ukuthi alelana ama-social worker. Ngangazi. Wengangitsheli nje kulutho mina. Yazi mamhlongo kwesinye isikhathi ngike ngizibuza ukuthi ngabe umzali wami ngempela yini.
izinto luyamlisa yazi ayikho ingane engimele idlule kulesiya sigaba inomuntu embiza ngomzali eceleni. Loya muntu mina njalo ntambama wayehlezi engixisha idakamizwa. La engabona khona ukuthi sengikhathele manje angisafisi lutho. Wayesefuna ukungidlwengula. Uyakwazi lokho? Hayibo. Ubuya ntambama ngizama ukukutshela ungangilaleli ulalele yena. Angazi lutho mntanami, angazi ukuthi kanti Indlela engaphunyuka ngayo ukuthi ngishisa umuzi loyo. hayibo. Ngisola abanye abantu wena mina ngazi ukuthi mina kanti usuke wawele egibeni lofuna ukudlwengula mntanami. Ngakumethe inyanga ezu9 mina uma wakho. Kwangibekaphi lokho ukuthi wangimise inyanga ezu9 nomhlongo? Kwangibekaphi lokho? Uyazi umncane uzuqalekise ngisho ukuthi ungcono uba uzalwanga. Impilo le wanginika yona. Kwabeke ekutheni mntanami. Wawuthi mawukhuluma ngiqhwanda amalahle. Ngiqhwanda amalahle mntanami ngobani? Ngangimthanda lowa muntu ngithi uzongisiza. Uzongondlela wena ngoba ngangafuni wazi ukuthi ubaba wakho wakushiya usesesiswini. Ngangifuna wazi ukuthi uyena ubaba wakho. Ngiyaxolisa ngani yami. Ngicela ungixolele. Ngangazi lutho. Ngangaziwa uthando ngani yami. Ngicela ungixolele kakhulu. Ngicela ungixolele njengoba ulana nje. Ngiyazilahla phambi kwakho. Ngumzali wakho impela kodwa ngiyazilahla ngani yami. Ngicela ungixolele, ngicela uxolo. Akukho ukutheni mamhlongo engingakukhuluma mina. Kepha sekungijabulisa nje manje ukuthi lento ebengidla yonke leminyaka le. Because benginakho emqondweni ukuthi uyazibuza uyasiphendula ukuthi umuzi wakho kwenzakalani ngawo. Bese ngithi angigonyuluke nje kuleyo ndawo ngikwazise kepha ke engifisa ukwazi ukuthi angisoli ngalokho engakwenza. Ngoba kwase kufanele. Ngase ngikhathele ukuhlukunyezwa umuntu ongangizali ngisho ukungizala. Wangilethela inkinga mamhlongo empilweni yami. Umzimba engibithwale yonke leminyaka lena. Angazi mntanami. Ngangibona umuntu ngithi uyaphila umuntu. Enginikeza izinto engangiyidinga. Ilokho vele kwakubalekile kwena mamhlongo. Wawukunothise nje kodwa ukuthi kwezinye ikhathi ngangingilala ngingadlili. Ukhona endlini. Mntanami. Ungabusakusho okuningi. Ngoba kungithinta kungifusela inimba ngani yami. Ngiyabonga. Ungabusakusho okuningi mntana. Njengoba ngishilo kuqala ngiyaxolisa ngani yami. Ukuthanda umuntu ngendlela ngokuyingcwaba. Ungazi ukuthi ungcwaba ingane yakho ngani yami. Ngiyaxolisa kakhulu, ngiyaxolisa ngokuphindaphindiwe ngani yami. Ngicela ungixolele, ngicela ukubuza ukuthi uyangixolela ngani yami. Hayi. Ukuza kwami la bengingakona ukuzokurabha usawoti esilondweni. Kepha bekuzokususa kuyo yonke le ndawo ohlala kuyona. Ngoba nami ngeke ngafisa ukuthi izingane zami ngelinye ilanga mhlezane sayithola istory kube ukuthi ngamlahla ugogo wazo. So njoba ngilapha namhlanje nalabantu nje ngibabhalele bakwazi ukuthi bengisize. Ngizokukhipha ke kulolu game. Mntana. Ayikho into engifanele ukuthi ungenzele yona. Angikukhulisanga. Ucishe wele inkingeni nje kungenxa yami. Manje ngeke ngijabulele ubuhlo benzile. Kepha ngingakukhulisanga ngingabanga uma wakho, ngingabanga umzali wakho. Mntanami, ngicela nje ukuthi ngihlale khona la. Ngicela ukuhlala khona mntanami le ngihlali khona mntanami. Qhubeka nempilo ngani yami. Hey, ukubona ingane yami ngizizwe ngijabule kakhulu engangokuba usuku lami la namhlanje liphenduke labo Khisimusi. Wona ofika kanye ngonyaka. Hayi cha mamhlongo. Ungabe usakhala kakhulu ngoba nakhona ukubuyela emumva akusizi. Owakwenza ngalesi sikhathi wawazi ukuthi wenzani. Yabo. Engingakutshela kona nje ukuthi
isikhala samzali kumina sikhona siningi sikhulu. Umuntu awuphasa umatikuletsheni kwangaba indaba zalutho. Ngathola isikole ngaya evarsity. Nakhona iy'nkinga ebengibhekana nazo bengekho umuntu engibuka emuva ngithi ngizofika ngixoxele yena. Iy'ngane ey'vala esikoleni iy'goduke ziye emakhaya. Bese ngiphoqelekile ukuthi ngiqashe. Ngifunda ngapha ngizama amatoho ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyiphilise ngoba nemali ebengiyithola yakhona esikoleni ibingangikhavi kuzo zonke izinto ebengizenza. Sekukuningi engikucelebrate-ile empilweni ungekho. Angifisi ukuthi lokho engisazoku-achieve empilweni kufike nakhona futhi ungekho. Ngiyabazi ubuhlungu bokuthola izinto uphumelele kodwa ngaphakathi ube ufile. Ngakho-ke bengizocela salukwazi sami namhlanje ukuthi ukungivumele ngikuthathe sike sibuyele emuva. Ikhaya ngilakhile kodwa ikhaya lifudumele uma umndeni ungahlangene. Anginayo ihlobo angazi umuntu mina mhlasimbe omalume nobhuti osuyongikhomba kubona ukuthi cha mntanami nakho la osuka khona. Ngingane yomfana kubalekile ukuthi inkabami ngiyazi ukuthi ilelephi. Nami ngifuna ukufana nezinye izingane ngazi ukuthi nginekhaya. Ngakho ngizokulanda namhlanje. Awulali nje la namhlanje angivumi. Isizathu esidala ukuthi ngeke ngithathe le ndlela ukuthi ngiqale ngifuna umama ingoba mfowethu akumnandanga ukuthi uwumuntu wesilisa okanye ingane yomfana imvelaphi yakho ungayazi ukuthi isukaphi njengoba nobaba ngingamazi nje. So ezinye zezinto lezi ezidala ukuthi ngiyeke ngithathe lesi sinqumo sokuthi ake ngihambe ngiyombheka umama. Nokunye-ke empilweni kunezinto othi uma uyithola uyi-achieve ukufisa ukuthi kube khona umuntu wasemndenini omazisayo ngakho. So ngithe ake ngithathe leli unyathelo ngimthungathe umama la ngakhona ngize ngimthole. Qinisile mntanami, kona konke okukhulumayo njengamanje. Mina ngibona ungikhiphela ngaphandle konke lokho. Ngoba empilweni uhambe kanzima kodwa ubunayo uma wakho. Noma wakho enazo inkinga. Kodwa egcineni wangabona ukuthi uletha umuntu ozomhlukanisa nengane yakhe engane yami. Kunzima ukuthi ngingabuyela emuva mntanami. Cha mamhlongo ngathi siyagejana lana. Asibuyele emuva siyaphambili. Cha ngane yami. Ngisholo ukuthi ngiye kulomuzi lo owakhile. Ngeke kube lula ngingene njena engathi nje ngingenisa okwenyoka. Mntanami ngingakwenzelanga lutho mntanami. Angiboni kanjalo. Nginokuyisola okuphindaphindiwe engazi ukuthi ngingaxolisa kanjani enganeni yami. Ngulifakile uxolo kodwa alwenele kumina. Uyaphuma kule ndawo ngoba phela kuyindawo engahlala umuntu le neminyaka esithe ukuhamba kangaka uyabona. Nami hayi cha khona akubanga lula umuntu ekhulu. Kodwa ke ngoxhaso umuntu alithole eceleni. Ngineziqu nje zami ezihleli. Ngiqedile nje ukufunda njengoba ubuthi ngibone emaphepheni naye. Impilo ngihambela kahle. Ngoba ngaze ngathola umsebenzi khona lapha kuma social work ukuthi ngike ngiqhubeke nami ngisebenze khona cause cha ngathi mangifika lapha ngabona indlela abasiphatha ngayo. Ngabuka isimo sami ngase ngibona ngathi mhlasimbe bakhona abanye abantu abanalenkinga ecishe ifane neyami noma ngingayona eyami ncamashi uyabo. Ngase ngathi hayi ake ngingene la nami ukuze ngizokwazi ukuthi ngibe usizo emphakathini. Hayi bongane yami. Sewathola iziqa ungaze ngajabula wema ehlupheka nongaka. Okungaka ngihlupheka ngane yami. Ngaze ngajabula ngifuna nabangani bami la bangijabulise mntanami. Hayi khulileka manje impilo ayicha umuntu imphathe kahle uyabona. Ngase ngithi ke phela angingabe ngisakhohlwa la engiphuma khona uyabona. And futhi okungijabulisa kakhulu ukuthi ngikuthola usaphila. Uyabo umuntu bese ucishe zebe nanabazukulu
ugogo engekho. Uyabo ngathi hayi cha ngikubheke, ngikuthole, ngikuthathe ngikusondeze eduze. Ake sihlebe phela wengane yami. Uphi kanti umakoti? Hayi. Hayi okwamanje bengingakafiki kuleso sigaba. Bengisafocus nje ekuthenini ngiye ngiqondisa izinto zami. Uyabona. Abazukulu sebekhona ngane yami. Lutho, akakabi khona lutho manje. Hawu, Awakabi nje ugogo usawumama kwamanje. sengaze ngife pho ngane yami ngekho mzukulu, ungekho lutho, ungekho ngisho. Hayibo. Hayi. Okubalekile ukuthi impilo uqala ihlangane. Kuyima uthatha ke isigaba esilandelayo ngoba ngifisa ukuthi ngilethe ingane emhlabeni ebese igcina iba nenkinga engaba nayo nami. Ngiyezwa ngane yami, ngiyezwa uyabona ke manje kufuneka abazukulu phela ugogo angafe ngenabazukulu engathumi. Yo khona ngizogiya mntanami, uyabona ufuna uthatha umakoti ngisekhona. Ubona ukugiya kama wakho, ubona ukujabula kama wakho. Uyezwa mntanami inhlobo nje esambe kanzima ngayo. Kwendodana yami ngifisa ukuyitshela indodana yami uthi ndodana yami, lokhu engangikwenza kuwena kwakungeyona inhloso yami kuphela, kwakuindlela nami engangizizwa ngikuyona ngaleso sikhathi. Indodana yami ngixolise kuyona, ngiyaxolisa. Ngibona kuyinto enhle kakhulu ukuthi ngihambe nomntanami ngiye ekhaya. Ngiyathemba ukuthi impilo isizoshintsha njengoba eshilo nje ukuthi uzongifunela nesisebenzi ngoba uyazi ukuthi ngikhubazekile, ngidonse kanzima empilweni. Ngiyabonga ngani yami, sengibatshelile bonke nade ngihlalisene nabo ukuthi hayi sengiyahamba manje, sengibuyela ekhaya, indodana yami isingilandile. Ngiyabonga kakhulu. Nebengingathanda ukuthi akwazi ukuthi kukho konke akwenza sengakuthatha ngakubeka eceleni lokho kade ngakudlulisa. Bengingathanda na ukuthi ke angabe sekugodla ngakuye, kudluliswe konke sikubeke emuva, siqhubekele nempilo. Ukuvuma kwakho mama ukuthi sihambe kungithokozise kakhulu ngoba lokho kuzosinika isikhathi sokuthi sibe nebond le eyasilahlekela yonke leminyaka. Mke lapho ngasekhaya ke ulizuleke udaba likambekezeli Mhlongo kanye noZiyamnetha Mhlongo kumama wakhe na okumjabulisa kakhulu ukuthi ke bagcine bekwazile ukuthi ke babuyisane, bazama ukuthi ke balungise ke lona ke udaba labo lolu olubaphethe kabi. Okujabulisa kakhulu futhi ukubona umbekezeli Mhlongo jabulela ukuthi ke ubone uma wakhe esaphila. Nawe mbuke lapho ngasekhaya uma ufisa ukudlulisa uxolo, ngabe umuntu owamona noma umuntu wasekhaya noma isithandwa sakho noma ngawubani, ungathintela lapha na ku 075 2323 282, angiphinde 075 2323 282. Noma usibhayela lapha na ke MC DU TV, usibhalela lapha ku MC DU TV, kanti futhi ke imininingwane iyavela khona la eskinini sakho. Sokwazi ukuthi ke sikusethe igama uThandana Mnguni, uxolo ahlangene ngosuku olulandelayo.